lona ke usetshenziswa abantu vele abasebhizinisini lokubolekisa ngeimali awufani nalo lona noma ngabe ungekho ebhizinisini lokubolekisa ngeimali kodwa kunemali zakho uyilindile abantwini abathile uyosebenzisa kodwa lo usetshenziswa abantu vele abasebhizinisini lokubolekisa ngeimali kanjani na ake sithi umuntu uzomboleka imali ke njengomashonisa before umnika imali mangabe umnika ucash uyayikhatha kancane lapha ekhoneni imali yakho uyikhatha kancane then uphonsa imali yakho khona la then usuyamtshalayeka ke manje umnike le mali ukuze azokwazi ukuyibuyisa uma ngabe uyamtransferela awumnikeza ucash uthatha iball pen nephepha ubhali igama lakhe nesibongo la ngempela original name nesurname ephepheni bese uyalishisa ke lephepha usufaka la ngaphakathi uma somnikile imali yakho lo muntu loyo uyobuya njalo lo unamandla ngoba yenza ukuthi umuntu aboleke imali noma anayo aboleke imali noma anganasidingo ubuya njalo ngoba sakabuyisa ilento njalo uyabuza uboleka and uyikhokha kahle immediately abamba imali umuntu immediately ahola angathengi negrocery uqala ukuthi hey mangicela ukubhadala baba kaSibanibani hey macala ukubhatala mama kaSibanibani uqala ngawe angakenzi izinye idingo zakhe noma ngabe bathi uhola ulambile uphethe indlala kanjalo lapha emola angeke athenge ngisho iKFC uyovela ethi mangicala ngibhatala mama kaSibanibani bese ngizithengela ukudla after uma ngabe ichange yasala so lo usiza ngani usiza ngokuthi abantu babuya njalo so usho ngibambile kahle umuntu ozoboleka imali kuwe impilo yakhe yonke 2 uzoyikhokha kahle ngeke nike nenkinga nencane.